Alikhe lishona lingenazo ezalo yamkela-ke nazi ezihamba phambili. Indida-ke ngezindlu kwaDukuza kuphazamiseke ukufunda eMgungundlovu, kanti uMkhanyakude uthenjiswe amanzi. Izindaba ze1KZNTV zifundwa-ke nguSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Umphakathi wakuWard 19 ngaphansi kamasipala uKwaDukuza usuzwakalise ukungenami ngesenzo abathi senziwe yikhansela lendawo uDolly Gavenda abamsolwa-ke ngokufaka abantu bomdabu waseNdiya okungebona bendawo kodwa bona-ke bewumphakathi wabashiya ngaphandle ekubeni babebhalisele ukuthola-ke indawo yokuhlala. Lo mphakathi-ke uthi ngenyanga edlule uthatha isinqumo-ke sokuzingenela kule ndawo ese-Rock Park emva kokuthola imbiko-ke ethi kunabantu asebefakwe ngaphandle kokuthi bona baziswe. Lezi zakhiwo okuthiwa zasihlala abasebenzi bakaloliwe okwathi maseyisele idengwane umphakathi wasesitengane kwezinye izindawo wasingenela ukuhlala kuzona zingenagesi kanye namanzi. Lo mphakathi uthi wathola ithuba lokuthi ubhalisele izindlu zomxhaso okwakuthiwa izokwakhiwa eRocky Park okuthe masezakhiwe wabona ukhansela wendawo kuWard 19 ukhansela Dolly Gavenda esefaka abantu abangabazi. Okunye okuvezayo lo mphakathi uthi uzingenele ngodli kulezi ndawo ngaphandle kwemvumo nalawo sithole khona usushawa wonogada. So ufika kwethu la, it's 1 month now sila, and on the 15th early hours of the morning wafika ama security wafika wasikhipha la ngo past 4 or 4 ekseni besikhipha neingane bethatha ama furniture yami ama-lounge suite yami bejikijela phandle ukudla bejikijela phandle isinkwa vele bevula betapaza ngelokhuzana ngenyawo. Elinye ilungu lalo mphakathi lithi lifuna uhulumeni agcine isethembiso sakhe. We fought this movement. We fought for this movement. We've toyed. We've caught rubber bullets for these people. But they still come and kick us out in the middle of the night, throw our beds out, damage people's furniture for no good reason. Now, people from out of Ward 19 want to think they're going to benefit. That's not going to happen. We don't want the situation to get ugly, but we want what belongs to us. Therefore, we are pleading to our government and to our ward councillor and to our mayor of this KwaDukuza municipality to give us what's rightfully ours. We want to pay for what's ours. We don't want it mahala nje. Nothing is for mahala. Uhlengiwe Khumalo uthi kubakhathaza kakhulu ukuthi akubona abakule ndawo abantu abakufayiwe kulezi zindlu. Fika lawa ngoba ngihluphekile. Lezi zizathu wekhile. Mangizwa kwaMandiya afike ebusuku azongena ngacasuka ukuthi nami ngiyavota la ngifana nami indlu ngiyidinga ngoba bonke beyidinga. Oqala laMandiya afake endlini zethu asiwazi. Sabhalisa izinze nama-ID yethu. Loyake odlule wasitshela u-Antidulu ukuthi ilisi ethu ilahlekile kodwa aMandiya kubo ikhona. Yilokho okwangangicasuka ngoba nami ngiyindle ukuthi ngiyavota la. Ngiyemnanga futhi ngivota la. 1994 ngivota la. Ngiyikhethalo futhi ngaqala uba yikhethalo masiphala 1990 until now ngivume unyaka odlule. Abantu esingabazi abangena masiphala aMandiya kubo Antidulu wafaka. Uhlelo kwakhwale izindlu laqala kwakhwa ngo-2013 okuze kube manje kunohlangothi olungaze kuphele njengoba kuvela ukuthi kunemali eyalahleka. I-report eyafika umsakazi kwi-council yayireporta ukuthi kune-investigation ekufanele yenzeke ngoba kwalahleka imali elako 69 million rand, almost like close to 70 million rand. So lo investigation ngicabanga ukuthi ino 3 years njengamanje to 4 years yareportwa ukuthi izokwenziwa kuze kuzoba namhlanje. Uzokhumbula ke ukuthi umsakazi mhlambi kwi-council meeting besinayo even last week umeya ukubekile ukuthi ufuna ukuthi enze i-investigation ngalento eyenzeka kule project ngoba ethi naye uconsent. Kodwa kuyaxaka ukuthi umuntu owayo impact chairperson ngalesi sikhathi kwenzeka le project uzoba consent njengamanje ngoba kwawona 69 million rand walahleka ngesikhathi sakhe. If waye umuntu ngempela oyithanda abantu noma oyithandazwe noma against into ye-corruption kwakufanele ngabe into ye-corruption yalezi zindlu kuze zingafeyili ngaba wayiquestiona ngaleso sikhathi. Ongumphathi kumasipala wakaDukuza uthi ulwazi nalo kwamanje ukuthi lukhona uhlelo lokufaka kwabantu kulezi zindlu eseyiphelile. The last time we allocated people it was 2022, that is last year November, where the council took a decision of allocating 19 people into the
the units or the flats, and the people have been moving into the flats from time to time. Kanti njengoba kusekhona umphakathi osuyingenele kuyona lezi zindlu, kukhona nezinye ezingakapheli njengoba kuyona le ndawo esimi kuyona kusabonakala amapayipi amanzi, amawindi amanye asefile, kukhona nendawo futhi engenazo izicaba. Kwezinye zezinto ezisabonakala kuzona lezi zindlu yinsimbi lezi esetshenziswa mangabe kwakhiwa nazo zagcina zisale kanje ngenxa yokuthi kuvela ukuthi inkampani ayikade yakha zona lezi zindlu seyabaleka. Umphakathi uthi awuzukuphuma kule ndawo kuzokuba uthola ubulungiswa njengoba usola ukhansela wendawo ngokuthi uyena ofaka abantu nangabena bakule ndawo. Kude bokhosibisi ngibika ngikwadukuza. Bavuka umbhejazana othisha besikole sabafundi bezidingo ezikhethekile entokozweni special school kwaphazamiseka ukufunda nokufundisa bekhala ke nguthisha omkhulu. Laba ke basola uthisha omkhulu ngokudla imali yesikole ngendlela engalungile. Bamsola ke ngokuthi akukho kwenza esikoleni. Babhikishe esangweni ke lesikole behambisana ke nobuholi bomdabu kanye nabazali befuna asuswe esikhundleni. Ubuholi bomdabu buthe buyabeseka othisha abatelekele uthisha nhloko. Lokho kwenzeka esikoleni somphakathi sengane zethu ezikhubazekile njoba igama lishithi intokozweni special school akusiphethe kahle. Sekuthanda futhi kube nesikhathi eside kusiphethe kabi ngalolu hlobo. Kodwa ukusimangazayo ukuthi umnyanga awunyakazi sekwenzeke yonke into. Hayi umnyanga usisizi. Njengoba kuze kufika ukuthi nabasebenzi ama-professional lawa ukuze kufike kuleli izinga ukuthi kube nje nokuthi ayi ngeke ukuthi akucela uthisha omkhulu ahambe ngoba phela uyena oyikhanda esinenkolelo ukuthi uyena. Mhlambe uma senkusho nje okunye sengehlulekile kulesikole kuyaqekezwa kodwa into ibonayo yenziwa ngaphakathi ngoba mawuza kumphathi uthi ngicela ukuthi unginikeze i-case number nje inamba yecala semaphoyiseni akakuniki uthi hambe kumhloli. Uhlela uthe bazwile ukuthi kunezinkinga ngaphakathi esikoleni. Sizwile ukuthi uthisha omkhulu akayiphethe kahle imali. Sizokuvuma ngoba uma sithi socela i-governing board ayiphumeleli i-governing board yala ekhaya. Kungathi khona oyitshelayo ukuthi hayi ningasondeli kulabo mhlambe bazoniphenya. Likhona ke iqiniso lalokho ngoba akukho kukhona yonke into nje la kushona emuva ngoba nisho imshini okuthiwe yokusika utshani kuthiwa hayi ayikho. Yikho ke sinenkolelo ukuthi cha kukhona okwenzeka ukulahleka kwemali. Abazali bathe kubaphatha kabi ungasebenzi kahle kwesikole sasendaweni. Njengelunga futhi njengomuntu ongumphakathi onezingane la ungasebenzi kahle kwesikole kusiphatha kabuhlungu kakhulu ngoba okokuqala inkinga endala le mhlambe kuhle ukuthi ngikuveze lokho ukuthi inkinga endala le la khona uthola ukuthi izingane zethu lezi eziphila nokukhubazeka ze-affecteka. Izathu esikhulu salokho ukuthi intokozweni special school isona isikole esithembele kusona thina la ikakhulukazi la iVolindlela nala elokishini. So ungasebenzi kwaso-ke kuyasilimaza kakhulu ngoba iy'ngane zethu azikwazi ukuthola imfundo kanti imfundo yona into ebalulekile eyisikhathi sakusasa. Okhulumela umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal uMuzi Mahlambi uphawulile. So umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal sesithumele umhloli ukuthi ayobheka isimo salaphana esikoleni entokozweni special school ukuthi kwenzakalani nanokuthi lama allegations yini into yakhona kuzothi ke uma esebuya ke asitshele ukuthi yini ama findings yini ama recommendations. Izindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngisesweet waters eMgungundlovu. Uhlala webhodi lenkampani umhlathuze water ephakela amanzi enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uThabi Shange uthi unethemba ukuthi ke umphakathi waseMkhanyakude uzogcina uphumile kwinkinga yokuswela amanzi njengoba benohlelo lokuvuselela ingqalasizinda yamanzi. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV ngekathi ke benomhlangano nomasipala wesifunda eMkhuze uShange unxuse abantu kuba ke babekezele okwesikhashana. Indawo yaseMkhanyakude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal
ibonakala isalokhu iqhubeka njalo kuba nenkinga yokuntuleka kwamanzi nokushiya umphakathi wakule ndawo usebenzisa amanzi angahlanzekile. Inkampani okuyiyona ejuju ukusabalalisa amanzi kule ndawo okuMhlathuze Water uhlanganyele ndawonye nomasipala wesifunda uMkhanyakude ukuzobheka ukuthi ngakube uhlelo lokuvuselela kwengqalasizinda kule ndawo luhamba kahle yini. Ngicela umphakathi wazahle uthi njengamanje sihlanganyele noMkhanyakude district sizama ukuthi isomiso esikhona ngokutholakala kwamanzi siphele ngoba singakwazi ukuthi siyithole. iJozini is number 5 kumadam wonke ase South Africa kodwa abantu abathola amanzi. Sizama ukuthi lawo manzi ke manje akwazi uya kubantu. Kuya sesiqalile kukhona okuningi esikwenzayo manje okusencanyanyana sesifuna manje sehlelela ukuthi kube nezinto ezinkulu ezokwenzeka. So siyocela inkosama abantu ukuthi babone ukuthi mhlawumbe khona okwenzakalayo nathi futhi sesiyabonakala phansi ukuthi nansi into eyenzakalayo. So sicela basibekezelele kancane kodwa angizusho ukuthi abantu ababekezele inguna phakathi ngoba leyo nto ayilungile. Khona ikime embili ezinkulu engathi zinkulu kodwa thina sizizwa ukuthi i-medium ezikhona eMkhanyakude wonke. Ushemula ebese kuba uThobothini. Lezo kimi fanele kube yizona ezokwandiswa. uThobothini u40 megaliters njengamanje. Sizama ukuthi ke siukhulise ube u80 megaliters. Ushemula naye uzoqhubeka ube mhlawumbe about 60 megaliters. Ubusukushaya emhlaba yalengana ushaye eJozini uzofike ngwavuma. So iyona lento ebalulekile ukuthi kufanele siyenze. Imeya lomasipala wesifunda uMkhanyakude uSiphile Mtaka uthi igeja liphansi kubona njengoba sebewuqalile umsebenzi wokuhlinzeka ngamanzi kwezinye izindawo. Ngaqinisekisa ukuthi umsebenzi usuqalile namhlanje sizobuka sesihamba ibanga engakanani kuneyindawo la khona esesambe sabona khona imiphakathi sakhulumisana nemiphakathi sesiqashe ngisho injiniyela abayishagalombili abawu8 abahamba zonke izinkalo zala eMkhanyakude wall to wall ukuqala ukubona indawo okufuna ilekelelwe kwezinye indawo sesiyikhangisile ngisho imisebenzi la esicela khona osonkontileka ukuthi befake kuyikhangiso zethu ukuthi kuqala umsebenzi. Nganika isiqinisekiso sokuthi hayi igeja setsensimini siyasebenza njengamanje umsebenzi wethu uzothela ithelo nje esikhathini esingengakanani. Umdaka uthi umphakathi waseMkhanyakude esikhathini esingengakanani uzowubona umehluko njengoba kwezinye izindawo sebethuliwe osonkontileka abazokwenza umsebenzi ukuhlinzeka ngamanzi. Inhloso ukuthi wonke umuntu egcineni athola amanzi lapha ahlala khona. Umsebenzi lo uzothatha nje impela isikhashana kodwa nganika isiqinisekiso sokuthi kwezinye indawo sesiqalile ukubona umehluko. So ke uma kukhona indawo esingakafiki kuyo ngifuna ukubanika isiqinisekiso sizawufika maduze. Lapha kwaMsane nje ngakunika isiqinisekiso sokuthi unkontileka ozofaka ipipe lensimbi elibheke kwaMsane sizomthula ngesonto elizayo. Ngakunika isiqinisekiso sokuthi unkontileka ozosusa ipipe lapha emaphaya lihambe liyezantsi koSibongile sizomthula ngeviki elizokuqala umsebenzi uyasetshenzwa. Ngakunika isiqinisekiso sokuthi lapha endaweni yase Ward 9 eJozini unkontileka usesayithini njengoba ngikhuluma nawe njengamanje. Futhi ngakunika isiqinisekiso sokuthi empelenyana lapha kwahlabisa iskimi sakhona bese sineyinkinga isikhathi eside unkontileka siyamthula ngesonto elizayo. Indawo yaseMkhanyakude inedama elikhulukazi laseJozini kodwa izindawo eziningi zibonakala zisalokhu izintule njalo amanzi ahlanzekile. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo eMkhuze. Ake siphuthume ngasezitolo sihlangabeze masibuya. Sekubingelela sekwamukela mungabe usanda kusijoyina ubukela izindaba ze1KZNTV nazi ezihamba phambili. Indida ke ngezindlu zomxhaso kwaDukuza kuphazamiseke ukufunda eMgungundlovu kanti uMkhanyakude uthenjiswe amanzi. Uthishanhloko wesikole samabanga aphansi esiqanjwe ngenkosi yesizwe sakaMadlebe inkosi Izenzo Primary uBongumusa Khanyile unxusa umphakathi ke ukuthi usithathise kwegugu izakhiwo ezifana neza lesikole njengoba ke silekelela izingane zabo kanye nezasemakubo. UKhanyile usho lokhu nje lesikole ke sike saqekezwa ngozibandlela nyakenye. Lo thishanhloko usho lokhu nje ngenkathi ke lesikole sanjelwe ke yinkampani Tronox Sand okuyiyo eyakha lesikole. uBongumusa Khanyile onguthishanhloko wesikole samabanga aphansi inkosi Izenzo Primary unxuse umphakathi waseMankwanyaneni namaphethelo
ukuthi ube ngabavikeli bengqalasizinda esiza umphakathi ukuze kuzothuthuka indawo abayakhele. Emphakathini ke siyawunxenxa ukuba njengoba kukhona isikole, lesi isikole esabantwana bawo. Amaphoyisa amakhulu iwona ngisho ngakhona iphoyisa, kepha amaphoyisa amakhulu namnonogada abakhulu ibona. Siyacela kubafowethu abancane, siyacela kwabadala ukuba noma ngabe kuthiwa yebo khona siyabona ukuthi ikati leleziko, kodwa alingalaleli ekuthenini ungaze ucabange ukuba uhambe uyodlibhiza into ekhandiwe nokwenza ekhandwe inkosi. Kusho khona ukuthi uma ungene kule sikole futhi awuhloniphi inkosi. Siyanxusa nje ukuthi asihlonipheni inkosi, sihloniphe isizwe, sihloniphe izwe lethu lonke. Sivikele izinto zikahulumeni, sivikele izinto zenkosi, sivikele izinto zesizwe, izinto zomphakathi. uNozuko Bason wakaTronox uthi-ke lesi sikole basakha besiqala phansi, kanti-ke kulindeleke ukuthi sivulwe ngokusemthethweni ngomhla zingama-23 kwephezulu, nokuyilapho kuyobe sekukhona nomphakathi. Siqale from the ground, and this was in 2019. Siqale ngokwakha amaklasi I5, safaka ne-ablution block. Over the years, we have increased iskolo, safaka 3 more extra classes, built an admin block, also we fenced the area. Out of the goodness of leadership, Tronox decided to know, sibonile ukuthi ablution block is not enough for the number of students that are here, so we've then now embarked on building new ablution facility for the learners. So kubalekile ukuthi si hand over the project in its entirety to umphakathi, so nabakhululeke. It's part of into vele siyenzayo kwaTronox ukuthi masesiqedile ngeproject we hand it over to the community. Okuhlukile this time ukuthi inkosi yacela ukuthi ngoba into enkulu for umphakathi kungaba ngcono ukuthi i-community nabo babe involved in this celebration, because it is quite a big thing, and the school is doing so well. So that's the importance of why we're having this event. It's to also incorporate community and to celebrate the achievement that has come through from the school. Inkosi yesizwe sakwaMadlebe ithi-ke yabe inkulu inkinga yokungabi naso isikole kule ndawo, neyaze yalamleka ngokungenelela kwenkampani iTronox Send. Malana lesa sikole izenzo kwaqhayiwa nenkinga ukuthi esigodini lesiyana njengoba sinje asikho isikole esikhona izingane ezincane zihamba ibanga elide mazi esikoleni. Kutheke mhlambe mase kuvela ke ithuba kwaTronox, sasicelela ke kwaTronox. uTronox kwasukwazi usemukela wasusakha ke njengoba usakhile. Engicabanga ukuthi njengamanje ke siwusizo kakhulu emphakathini njengamanje ke. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Myeni kwaMadlebe. Kwathule ngokusemthethweni umqhudelwano wezokusubatha oqanjwe ngomntwana wakaPhindangene iPrince Mangosuthu Ultra Marathon obanjwa minyaka yonke. Ikhuluma ke neziko lezindaba iMeya kaMasipala uMzinyathi okuyiwo engabasunguli bawo Petros Ngubane uthi ke kuningi okuhlukile nabahlose ngako ukuthuthukisa abasubathi njengoba ke ibalelwa ngaphezulu ka700,000 imali ezowinwa nonyaka. Ukhuza ibuya umqhudelwano wezokusubatha oqanjwe ngaloyo ongundunankulu kaZulu Inkosi uMangosuthu Buthelezi ekhuluma neziko leindaba ngesikhathi kwethulwa ngokusemthethweni wanonyaka uMeya kaMasipala uMzinyathi uthi ke bathokozile kakhulu njengoba ziningi inguquko kubalwa nesamba sika 700,000 ozohlonyulwa. Le mali esikhuluma ngayo uma ungayihlanganisa yonke uthatha umjaho lo omkhulu lo mkhunju number 1 sesimni 100,000. Kodwa sibone ngathi kulokhu noma sikafuka ikhulumela eziko sesizofaka ezizinto ku number 1 mhlambe ngaphezuyana kwalokho okungaphezulu ngekhona umhlomlo wemali okunye ukuhambisana nezinto ezinhle zokubakhuthaza abagijimi. Okubalekile ukuthi singakhohlwa futhi ukuthi ukuze abantu nje babangelela umjaho nabaye bawusekelayo abaxhasi noba ukuthi phela loyo esiwethe ngaye umjaho sacela wavuma inkosi yakwaButhelezi umntwana waPhindangene
ixhala lakhe lokuba abone ukuthi abantu bayasizakala bawathola amathuba banikwa okuthize ukuba bazisize bakhuthazwe kulokho ngabasiza empumelweni yabo nasempilweni zabo. Lo mqhudelwano usungulwe ngonyaka u-2011 kanti uke waba nokuphazamiseka ngenxa yokhuvethe noshintsho kwezepolitiki. Ngaphandle kokuqhakambisa umntwana kwaphinda ngene, lo mjaho ulekelela abasubathi bayilungiselele imjaho efana ne-Comrades Marathon, uphinde-ke uthuthukise umnotho ey'ndaweni ey'fana neNquthu, iSendumeni, eMsinga kanye naseMvoti ngokudala-ke amathuba omsebenzi. Umnika umuntu idumela ogijimayo lokuthi aziwe nakwemimjaho, umnika ukuthi azivocavoce, umnika ukuthi futhi akhuthale angabi nokunqamuka ukuthi mayongenela futhi i-Comrade Marathon ephakathi kwethengi nomgundlovu ebese eyimisele kahle. Kwisimangaliso ukuthi ngaphe kwalokho nje le mkomela abayitholayo iyabasiza nabo ukuba bondle imndeni yabo. Esisimo futhi esibhekene naso esikhulu ungabikho amathuba emisebenzi. Intsha yakithi nabantu nje abadala abasebenzi abondla imizi yabo okufanele kuba ngabe sebeyozondlela imizi yabo. Abantu baningi basathembele kulento okuthiwa ama-grant, imihlomulo kahulumeni. Kodwa sibone ngathi le mjaho neminye imjaho neziye zemidlalo uma siyithuthukisa siyikhuthaza ziyasiza ukuthi abantu bethu basizakale bahlomule. Lokho kunciphisa izifo kulabo abasuke bevocavoca imizimba yabo. Ngaphe kwalokho kunciphisa ubugebengu nenkohlakalo abantu abangena kuyona uma bengenzi lutho. Iyancipha leyo nto. Kuzokhumuleka ukuthi emqhudelwaneni wangonyaka owedlule kuwine unsindiso umphakathi kwabesilisa kanye-ke noNontokozo Mkhize kwabesifazane. Omunye wabagqugquzeli bawo unxusa-ke ubumbane emaqenjini abasubathi kanye nabagqugquzeli. Ngibona lo mjaho ukhula kakhulu, unekusasa elihle kuphela nje uma ngabe kuzoba khona ukubumbana lokho kuthiwa eklabhini ngokunjalo nabagqugquzeli okumasipala babambane ngezandla. Kodwa kokubaleka kakhulu mina engikuncencayo ukuthi osomabhizinisi basendaweni abasondele ngoba ukuze ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga makushintsha izandla kumasipala kodwa lo mjaho uhlale ukhona uma ngabe kukhona ngendlela osomabhizinisi abazimele bakhona endaweni nabaqhama ngaphandle. Lo mjaho uzobanjwa ekupheleni kukaMbasa. Indaba enziwa KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ukhale ngokunganakekelwa kwezidingo zawo umphakathi wasemachunwini kwaNgongolo eMsinga othi-ke sekukaningi ubambe iziteleka malungana nokungabi nawo amanzi kodwa kume inhlanga zimuka nomoya. Umzomali Mchunu ongumuholi wesigodi sakwaNgongolo uthi-ke sebephilela njalo-ke ukuyofuna amanzi emseleni kanye nasemthonjeni kanti uphinde wanxusa-ke abantu nabaholi-ke nje bakazwelonke ukuba-ke bangenelele kule simo samanzi endaweni yaseMsinga. Ubhekene nenkinga yokungabi namanzi umphakathi wasemachunwini kwaNgongolo eMsinga othi kusukela ngonyaka ka-2015 bafakelwa amapayipi kodwa kuze kube manje abakaze beze bewathola amanzi. Umzweleni Mchunu uthi amanzi bawathola emthonjeni kanti nawo bawabanga nemfuyo. Yenziwa ipipeline ethathe ukusuka eMnqamkantaba ungena kwaMduna uye eSululwini uya kwaNgongolo. Leyo pipeline yenziwe ngo-2015 kuzongena u-2016. Kusuka lapho leyo pipeline ayiphindanga yalandelelwa ukuthi ayisebenze inika abantu amanzi. Engikhuluma nawe njengamanje nje abantu amanzi ngikhuluma kwa eMnqamkantaba kwaMakhuphula kwaMathengwenya Kosibiya kwaMduna eSululwini kwaNgongolo amanzi abawathola indawo bawathola emithonjeni emdala yandulo okumsebenzi esiwenzayo njalo sisebenza ukuthi siyoklina imithombo echanyelwa izimbongolo nokuphuza inkomo khona so nje abantu bala emachunwini amanzi abanawo. Khona manjalo lo mphakathi usuthembele emanzini emvula ngoba lapha abawakha khona awahlanzekile. Uphumzile Xulu uthi sebesizwa yiwo amanzi emvula ngesimo sokuthi lawa asemthonjeni bawabanga nemfuyo kanti awahlanzekile ngokuphelele ukuba iphuzwe umphakathi.
Sisokola kakhulu ngalendlela exaka kangangoba sisizwa ukuze size sibe namanzi sisizwa ukuthi izulu manethile sikwazi ukuthola amanzi kwesinye isikhathi siyawathenga kunama truck afikayo siwathenga umkhongo luwodwa 40 rand. Khona manjalo ikhansela la kule ndawo uProlanga uthi lo mphakathi usezinhlelweni zokubulungiselelwa amanzi kanti bayathembisa njengomkhandlo waseMsinga ukuthi ngeke iphele lenyanga amanzi bengenawo. Umphakathi waNgongolo sihlale kakhulu nawo siucacisela ngenhlelo esinazo. Cishe benginomhlangano nje lapha ngomhla ka-23 ngoLesine na umphakathi waNgongolo sikhuluma ngodaba lamanzi. Ngisho futhi ukuthi ngokohlelo lemali le-infrastructure yakamasipala baye ezinye zey'ndawo esiyihlonze lesizokwazi ukuthi siyilekelele basithembisile kamasipala ukuthi ngeke ize iphele inyanga le eqala kusasa bengalitholi usizo ngoba ikhona iphampu kodwa inkinga bekugesi nje ozosuka uxhunywe lapha uye ephampini bese kuya amaphayiphi azokwazi ukuthi aconnectwe lapho bese bekwazi ukuthi abantu bakhona bethola amanzi. Namanje ke sisalinde ukuthi abakamasipala besilekelele ukwenza lowo msebenzi. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobe Kadladla emachunwini kwaNgongolo eMsinga. Ake siphinde futhi sigijime siya ngesezitolo sihlangabezana kanjani masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kusijoyina ezindabeni zethu nazi ezihamba phambili. Indida ke ngezindlozomxhaso kwaDukuza kuphazamiseke ukufunda eMgungundlovu kanti uMkhanyakude uthenjiswe amanzi. Ake sikubhekele ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli liu-18.21 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-21.78 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe ngu-19.37 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Golide lona lingu-$1,832.70 i-ounce kuthi ke uwoyela ongahluziwe ube u-$84.31 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Ushubile umbango kumaqembu agijima esigabeni seMotsepe Foundation Championship alwela ke ukunyukela esigabeni se-DStv Premiership. Lo mbango kubonakala uphakathi kwePolokwane City ezihola phambili. Kube ke iCape Town Spurs kanye ke neCasrick Stars. Lamaqembu ke asalelwe imidlalo eyishagalolunye ngaphambi kokuba ke aphothule isizini. Iqembu ke elizoqeda lihlele esicongweni yilona ke elizothola ithuba lokunyukela esigabeni esiphezulu bese kuthi ke aleleke indawo yesibili neyesithathu adlale kuma-playoffs. Ake siphinde sikubhekele isimo sezulu. Kungakade sikuphathele kona ke izindabeni zanamhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.